Le video yethu yanamuhla nilethelwe ngokubambisana i-Akwande Maskandi Collab Festival ka-2026. Isiphelile eminyaka ewu-50 i-albhamu yokuqala kaMaskandi yakhishwa. Ukuphela kweminyaka emingaka lo mculo waqoshwa e-studio kusho ukuthi sebebaningi abaculi bamaskandi befika beshiyelana inkundla. Yize-ke sebebaningi kodwa akusibo bonke abaculi abathi befika kule ndima yomculo bafika benza into engakaze yenziwe umuntu. Lapha sikhuluma ngabaculi bamaskandi bokuqala ukwenza izinto sezenziwa yiwo wonke umculi kaMaskandi namhlanje. Sibingelele e-studio sabashokobisi, kanti uma ungasubscribe sicela usubscribe ukuze ungaphuthelwa amavidiyo ethu alandelayo. Namhlanje sibheka abaculi abawu-5 abashintsha umlando kaMaskandi. Kanti ngaphandle kokupholisa amaseko, naba abaculi abashintsha esikwaziyo ngoMaskandi. Ngaphambi kokuthi kube khona uKhuzani endimeni kaMaskandi, wayengekho umculi kaMaskandi owake wagcwalisa inkundla yezemidlalo, futhi hhayi noma yiphi inkundla yezemidlalo, kepha inkundla esezingeni lokusingatha imidlalo endebe yomhlaba. That's why they needed him. Ngo-2019, uKhuzani washintsha umlando esiwaziyo ngoMaskandi ngokuba umculi wokuqala kaMaskandi wagcwalisa inkundla yezemidlalo iMoses Mabhida. For 70,000 spectators. Kanti uma sibheka emuva, siphelile iminyaka eyisikhombisa uKhuzani wazibeka emlandweni ongakaze wenziwe omunye umculi kaMaskandi. Umculi wesine ukushintsha umlando kaMaskandi umculi uMroza Fakude. uMroza umculi washintsha umlando kaMaskandi ngokuba umculi wokuqala kaMaskandi okwahlukaniswa ngaye unyaka. 4, 3, 2, 1, Happy New Year! Ngaphambi konyaka u-2016 yayingacatshanga indaba yokuthi ingoma kaMaskandi yoke ihlukanise unyaka. Kanti konke lokhu kwashintsha mhla uMroza Fakude enqoba umncintiswano we-SABC Song of the Year. Wahlukanisa unyaka ka-2016 no-2017 ngengoma yakhe uFan Dam. Yey jayipa simnike kwakhaleza. Thisha watambo. Awuthathe mfana. Usindlu yakesabana. Ukunqoba kaMroza Fakude kwakusho ukuphakama kwe-flag lomculo kaMaskandi kanye nokuhlonipheka kwendima kaMaskandi uma iqhathaniswa neminye imiculo. Kunumber 3, induna u12 Khoza. Inqalela kuba mathandide usifatu zakubona. Ngaphambi kokuba u12 abe induna ngakubo obubi, uyiqhawe elikhulu emlandweni womculo kaMaskandi, futhi ungomunye wabaculi abasungula uMaskandi ngeminyaka yama-60s nama-70s. Kodwa wenza u12 abe semlandweni owashintsha uMaskandi ukuthi abe umculi wokuqala kaMaskandi ukudlala isiginci esinezitambo eziwu-12. Lokhu kufakazelwa ngisho nayigama lakhe elithi 12. Yize u12 esathatha umhlalaphansi, kepha akaze awuthathe umhlalaphansi ekudlaleni intambo kuze kube manje. Kunumber 2, yiqhawe uPhuze Khemisi. uPhuze Khemisi usewushintshe kaningi umlando kaMaskandi. Okokuqala, wenza into eyayingenziwa ngengoma yakhe ethi Imbizo. Waba ngomunye wabaculi bokuqala ukusebenzisa uMaskandi njengezwi lokugxeka uhulumeni namakhosi.
wasebenzisa umaskandi ukulwa nezimo esibhekana nazo emphakathini nasezweni lethu. Okwesibili, okuyikhona okubaluleke kakhulu, uZe Khemisi waba ngumculi wamaskandi wokuqala okungaphumi ngenhla kothukela. Wakhombisa ukuthi bakhona abaculi bamaskandi abanekhono abadabuka eNingizimu ne-KZN South Coast. Kanti okunye okumele sikwazi ngophuze Khemisi ukuthi ungomunye wabaculi bamaskandi abanqoba izindondo noma imiklomelo benqoba kwamanye amazwe aphesheya. Number 1, indoda yaphuma eceleni njengoJosaka, uphuze ushukela. Kanti thina-ke basho bezibiza ngo-Godfather kaMaskandi ngoba alikho igama elikhulu nelibalulekile elidlula elikaphuze ushukela emlandweni kaMaskandi. Phambi kokuthi kube khona uphuze ushukela, uMaskandi wawuculwa ezimayini nasemcimbini yesintu kuphela. Ngo-1975 kwaphuma i-albhamu kaMaskandi yokuqala eyayiqoshwe e-studio ngokuphelele. Ngaphandle kwesibindi sikaphuze ushukela sokuya e-studio, ngabe awukho uMaskandi esiwaziyo nesiwuthandayo namhlanje. Okumele sikwazi ukuthi yize labaculi babeka uMaskandi kwelinye izinga, kepha abakutholi ukuhlonishwa okubafanele. Uma sibheka isimo sika-12, u-12 ufanelwe isikhundla esiphezulu endimeni kaMaskandi. Kanti futhi nomculo wakhe awudlala emsakazweni nasezinhlelweni zezingoma zesintu. UMroza Fakude yena yize waqopha umlando, kepha waphawula ngokuthi ukunqoba kwakhe i-Song of the Year kwamdalela izinkinga eziningi empilweni yakhe. Umbuzo wethu wale video uthi, ingabe umuphi umculi ocabanga ukuthi simshiye ngaphandle kulo mlando wamaqhawe? Sazise ngezansi kuma-comment. Thina la basho bethu sazoqhubeka nokuhlaziya umlando. Sizobonana kwividiyo elandelayo. Siyabonga kakhulu.